Usuku lwesibili lomkhankaso kaNobhala Jikelele weANC osamisiwe uAce Magashule wokuguqula isinqumo sokumiswa kwakhe yiqembu enkantolo ephakeme eGoli. Lesi sinqumo sathathwa kulandelwa umgomo wokushenxa kwabaholi ababhekene namacala abucayi ezinkantolo. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba semkela eindabeni intatheli izindaba zombusazwe SABC usamkele Maseko. Samkele sikwamkele eindabeni zasemini. Izolo benginombango malungana nokuba semthethweni komgomo wokuthi abaholi ababhekene namacala enkantolo bashenxe. Sitshele ngokuqhubeka namhlanje kulesi sicawu. Ummeli weANC uadvocate weMthini Groove yena okhulumayo njengamanje obeka iside lenhlangano ebusayo iANC ukuthi lesinqumo sathathwe iANC kwinqunquthela yango 2017 eNazareth ukuthi abaholi abathose amacala kumele beshenxe. UMagashule njengoNobhala Jikelele weANC wayekhona kuyona yonke lemhlangano bamnika nesikhathi esiningi esingangenyanga sokuthi asichaze kabanzi ukuthi yini inkinga abhekene nazo yini akumele kwenze. UMagashule wathi uzohamba eyolalela abayakade umakade mayibona beANC bomzabalazo kanye nalabo bomongameli beANC abafana noThabo Mbeki nowayelusekela lo mongameli weANC uHalema Motlanti kanye nowayengumongameli uJacob Zuma ukuthi bamqobekisa ukuthi enze njani ngalezi insolo abhekene nazo kanye nalamacala abhekene nawo. Asike simlalele ummeli weANC ekhuluma kanye namajaji namhlanje enkantolo. So the purpose is to protect the organization, and the rationale for it is obvious. No organization of any self-respect wants somebody indicted on a serious crime to be its public face, to be seen to be in its leadership. Which party can, with any credibility, tell the electorate that it is fighting the scourge of corruption while one of its senior leaders stands indicted on very serious charges of corruption? That is the purpose of the rule. It is to protect the party and to protect the best interests of the party. So umzwileke lapho silindo ummeli weANC advocate weMthini Groove uthi uMagashule wengenalo igunya futhi lokumisa ubulungu bongameli weANC uSel Ramaphosa. Phinde ukhumbule ukuthi uMagashule wakhipha incwadi emisa ubulungu bongameli weANC uSel Ramaphosa ngalezi statement ezimali ayekade enayo ukuthi kiwe kwinqunquthela yeANC ngo2017 eNazareth ebizwa ngeCR17 ngesingisi bank statements. Uphinde ukhumbule futhi ukuthi uMagashule naye ke ngalelo sonto ikomiti elibhekene ukusebenza kamihla namalanga leANC phecelezi NWC ekade ithathe isinqumo sokuthi bonke labaholi beANC abathwese amacala enkohlakalo nokukhwabanisa kanye nokwehlisa imali yombuso ngomlenze kumele bashenxe ezikhundleni zabo. uMagashule lo mthetho okunquma umgomo weANC ku25.70 othi awukho omthethweni awuhambelani kanye nenquma umgomo wezwe. Samkele sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Usamkele Maseko besikhuluma naye ngodaba oluqhubekayo enkantolo ephakeme eGoli lapho uMagashule ephosela khona inselele isinqumo sokumiswa kwakhe yiANC.